Bantu bakithi siyakubingelela usabukeleni eThekwini TV nomntaka Phosha. Khumbula sithi subscribe, like, share, comment bese siyafundisana. Bakithi sisaqaqana incwadi kaKing Leopold II okuyincwadi yayiqeqesha ama-missionaries ayezoletha ivangeli e-Afrika. Khona nama-point esesiwathintile. Elaqala ngicela sihlale kulo namhlanje elithi lona labantu ningabafundisa unkulunkulu ngoba bamazi kangcono kunani, kodwa banikezeni iBhayibheli in such a way that they are going to forget who they are, bazikhohle ukuthi bangabobani. Bafowethu abantu abamnyama umdali babemazi kangcono before kufike iBhayibheli. Indlela zabo zokuphila zazibasondeza eduze nomdali kakhulu ukundlula lendlela esesiphila ngayo namhlanje. Base bafundiswa ukuthi balahle lezo zinto lezo bazithathe njengobudimoni. Bekuyini lezo indlela lezo bekungamasiko wabo. Ngeke ngakuveza ngathi uma uhlukanisa umuntu namasiko akho kufana nomuntu ohlukanise isihlahla nezimpande zaso. Ingane uma isesibelethweni samawayo idla ngenkaba, wanquma lenkaba uma wayo ngeke asakwazi ukuthi aphinde asupply ingane ngokudla bese leyo ngane izofa. So bakithi ayini amasiko sengike ngachaza ngathi sinesiko lesizwe sinesiko lomndeni. Cela ukuhlala phezu kwesiko lesizwe namhlanje. Isizwe nesizwe sasinamasiko waso, indlela esasenza ngakhona izinto nama-shrines abakade baya kuwo mangabe izulu lingasanethi ngoba abantu bakudala babephila ngokulima nokufuya. So mase sekufika indlala imvula ingasanethi babe nezindawo babeya kuzona babe bayothandaza bayokhuleka khona bayocela izulu bese liyana. Khona indawo ezifana noNcome eKZN, khona indawo ezifana noNjelele eZimbabwe, khona indawo ezifana noKhuluvi eMalawi, indawo babekade beya kuzona bayocela izulu bese liyanetha bese kuyavuthwa bayadla. Ungibambe kwisiqephu esilandelayo saqhubeka ngalolu daba.